Bonani, umqeqeshi wensizwa, umfana waseMpendle. Kunensizwa nje engibhalelile, umfowethu ubekhala ngokuthi ubambe ithekeni yomjida wakhe ijola nenye insizwa, yabo. So kusho ukuthi ithekeni yomngani wakhe. Manje inkinga umfowethu ubefuna ukwazi ukuthi ingabe yisu into enhle yini ukuthi amtshele umjida wakhe ukuthi le thekeni yakhe mfowethu iyingozi, siyamjolela, uyibambile, uyibone ngawakhe amehlo, yabo. So ubefuna ukwazi umbono wami kuleso simo angenze njani. So ubhalile umfowethu wathi, "Wola nkunzi, awungicebise la. Ngibambe ithekeni yomjida wami ijola nenye insizwa. Mfowethu ngibabone beqabulana ngawami amehlo. Nginomuzwa wokuthi ngimtshele umjida wami ngoba uyayithanda le ngane kodwa idlala ngaye manje. Imenza isilima. Ngenze njani nkunzi? Abangibonanga bona kodwa yimina obabonile." Wayibamba lapho umfowethu. Yabona mfowethu, angifuni ukukuthathela isinqumo kulento, but mina ngifuna ukukuvezela umbono wami kulento, yabo. But isinqumo sesizothatha wena, yabo. So yabona into engifuna uyazi mfowethu ukuthi uthando lakhiwe abantu ababili, owesilisa nowesifazane. Once kwangena owesithathu izinto ziyonakala lapho. So kuyashuba, kuyaqala kuba nomsindo, yabo. So engiqonda ukusho ukuthi yabona uma ngabe ufika umtshela lo mjida lo ukuthi ithekeni yakho vele umngane wakho, yabo, ingakho unomuzwa ukuthi umtshele. So uma ngabe usufika umtshela, into ezokwenzeka lo mjida uzohamba ekuyona ithekeni ayitshele ukuthi yazi wena abantu bakubona ukuthi uyangijolela ngaphandle, uyajola, yabo. So ithekeni izobuza ukuthi obani lapho, yabo, obani lapho. So umjida mhlawumbe ngeke afune ukulisha igama lakho, but ithekeni mhlawumbe izogcizelela ifuna ukwazi ukuthi obani labo abangiqambela amanga. Egcine eshilo umjida ukuthi hayi wena, yabona uma ngabe seshilo, okay, bazoxabana vele. But mfowethu into ekumele uyazi ukuthi uthando lunamandla, luyisikhondlakhondla, yabo. So ekubeni isikhondlakhondla, ukhumbule ukuthi wena umngani nalomuntu, kanti bona bayathandana. So bazoxabana, right? Ekuxabaneni kwabo ngeke bahlukane, ngeke bahlukane. Bazoyilungisa izinto, yabo. So uma ngabe sebeyilungisile izinto, wena uzosala phi-ke kulowo mzuzu, yabo, ngoba njengoba kutshela uthando mfethu luyisikhondlakhondla, yabo. So uma ngabe sebeyilungisile izinto sebezwana, wena uzobe usumuyiphi lapho, yabo, uzobe usulapho, i-position yakho izobe isilapho, uzobe usubukeka njengomuntu obenomona, obezama ukubahlukanisa, yabo, ngoba ithekeni izophika ishaye ngonyawo phansi ukuthi lo unamanga uyangisukela, yabo. Izokuzonda ithekeni. So uma ngabe usuzondwa ithekeni, obvious nomjida ekuhambeni kwesikhathi ukuzwana kwenu kuzoncipha. So mhlambe nizogcina seningasazwani, yabo, ngoba uzobukeka njengomuntu onomona obezama ukubahlukanisa. So wahluleka ukubahlukanisa, yabo. Ingakho kuthiwa eyomndeni ayingenwa. So nasothandweni kunjalo, eyababili ayingenwa mfowethu, yabo. Ngisho wathi ubabone nje ubuchaza ukuthi ubabone beqabulana, ayikho inkinga mfowethu, but uzicabangele wena, yabo. So umjida wakhe emva kwesikhathi uzoyibamba le thekeni ngoba kukho okufihliwe okungayokuvela. So ekuhambeni kwesikhathi uzozibambela yena ukuthi uyajola. So angifuni ukuthi kube wena ofikayo uzomvezela lesithombe angasazi, yabo, ngoba sinzima kakhulu, sizonixabanisa, sizobaxabanisa nabo, but ngeke baze bahlukane, bazolungisa izinto zabo. So uma ngabe seyilungile izinto zabo, uzohlehla lethekeni uma ngabe isingasakufuni isikuzonda, nomjida uzohlehla kwena, ugcina ungasenamngani, uzolahlekelwa umngani, yabo. So ngcono ukuthi uzithulele, yabo. Mina bengazithulela, ngingamtsheli lo mjida, yabo, wavela ithekeni ayikubonanga. So izophika vele, izophika ishaye phansi ngonyawo, yabo. So wena ufuna ukuthi ube umuntu njengoba kutshela uthando lunamandla mfethu. So wena uzogcina ubuya nje umuntu obenomona ozama ukubahlukanisa. And futhi ithekeni ingaqamba namanga ukuthi yazi wena, mhlawumbe ngatshela umjida ukuthi yazi wena ubufika lapha endlini uzombheka, ushaya ngathi uzobheka yena kanti cha, ubuze kuyona ithekeni, yabo. So igcina isiqambela amanga kanjalo nomjida ngenxa yothando-ke, njengoba kutshela uthando luyisikhondlakhondla lunamandla, nomjida agcine sebona kanjalo ukuthi yazi lo ngampela, futhi azacabanga izinto engekho, mhlambe ngampela ithekeni iqinisile, uyayifuna ithekeni yakho, yabo. So ngigcine senixabana. So mfethu uyiqaphele lento, isinqumo ozosithatha sakho, but wena sicabangele wena, ngoba uzobukeka njengomuntu omubi ozama ukubahlukanisa, ngoba ngeke baze bahlukane uma ngabe usukushilo lokho. So ufuna ukulahlekela umngane, yabo. Sonke siyabadinga abangani, but ezinye izinto mfethu empilweni kuye kumele ushaye sengathi awuboni, yabo, ngoba uma ngabe ukuveza lokho kuyoba nomthelela omubi kuwena, yabo. So mfethu, isinqumo sakho, angifuni ukuthathela isinqumo, but ngifuna uthi uma ngabe isinqumo ususithatha ubusubuka enhlangothi zombili, yabo. So ngiyathemba uyawuzwa mfethu lo mlayezo. So uma ngabe uwuzwa mfethu, ngiyathemba ukuthi nesinqumo ozosithatha isinqumo esiphusile esingeke sibe nomphumela omubi kuwena. Shabhuke mfethu.